udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nginethemba ke ukuthi mina imic angidingi niyangizwa nonke angithi. Ngoba ngiyayinothisa ukuthi imic iyakunipha isizwe lo muntu. Kusho ukuthi ke kufuneka ke uzanye isound. Kodwa siyabonga ngayo le khona ukuthi umsebenzi uyenzeka kubantu abangenalo izwi. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu kuba sibe phakathi kwenu. Namhlanje siyambonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise nonke, ngithobeke ngibingelele obaba, ngibingelele omama, intombi nezinsizwa, umphathi wohlelo egameni lenkosi ethu Jesu, lesivumo sethu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele umama uZondi osiphathele igatsha la eGreytown. uJesu Kristu inkosi mama. Siyabonga kakhulu ukhona ke namhlanje wawungekho ngaleli langa uthathekileke. Sinezinto vele sibefanele sizenze sonke kwakunokungabaza ukuthi inkonzo ikhona noma ayikho. Ngiyamangala ke abantu mabebaningi kangaka ngoba angazi ngisho ekhaya lezi ukuthi siseGreytown. Ngibalekela yona leyo nto ngoba ngiyazi ukuthi indawo asinayo. Ukuba ngishilo angazi bekuzokwenzakalani, kodwa ke siyabonga nikhona igcwele indlu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngayo. uNkulunkulu anibusise nonke. Kwelakini baba uMdo yasikhona namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngaleke ukuchitha isikhathi ngicabanga ukuthi akukho mhlawumbe okunye okufanele kushiwo ngaphandle kokuthi siyezwini lenkosi ebese silindile. Anginome nje indlela enhle kusukela esikhathini isidlula umntela ihlotshisiwe, kukhona uphansi kubekiwe nasemaceleni. Abantu bayithanda indlu yabo. Kusho ukuthi kufanele sithandazeke manje uNkulunkulu ke ngoba iyadwala le kuyashisa. Asiphe indlu enkulu kunale, asiphe nendawo. Siyidinga indawo angithi. Sidinga indawo ukuze sikwazi ukwakha indlu enkulu kunale. Phela futhi kusedolobheni la kuhlangana khona bonke abantu. Kukhona abantu angababali. Angibaye ngoba bazongihlula khona ngizogcina ngingabashonga ngithi. Ngenziswa injabulo kuba phakathi kwenu eGreytown. Kade sikhona bekuyinini kungakaqali lo nyaka umbuso uqaliwe 28 December. Kusho ukuthi siuvalela unyaka sesuvula la futhi. Inhlanhla zabantu ayifani. Inhlanhla zabantu ayifani. Kufanele ngabe sikwezinye indawo kodwa sibuya khona la. Hayi-ke sibonga ukuthi ke sikwaNkulunkulu ngoba kube sisezweni bese hayi shuthi nisibizo okuhambeni. Khona la nisibiza khona. Yini singapheli la eGreytown. Kodwa-ke icebo likaNkulunkulu ke lonke. Niyazi-ke kulezi insuku sikhuluma ngenkonzo ye-Ebenezer. Siqhubeka lapho-ke nakhona la ukuze ngibone ukuthi siyahambisana. Ubani ozophakamisa isandla ngitshela ukuthi izoba uphathi bani leya namhlanje. Ngibona siyahambisana noma niyilalela nizazi nokuthi zikhona. Khona abangingisha yabo labangisha amehlo bebheka phansi bafuna ngingabakhona. Hawu anazi ukuthi uphathi bani lo. Ngithe umuntu aphamsisana. Abantu ngokungalaleli. Nangu siphamise eqala ukhululiwe. Abantu ngokungalaleli waseyasho kodwa sezwe abantu besho. Kanti bephakamisisana. Sikhulume ngokungalaleli isikhathi eside angithi. Yazi ukuthi umuntu uyasho esifogweni ashiso ngokungalaleli. Into ubala kangaka. Ngithe akaphakamisa isandla ozokutshela. Hayi asidluleke. Ngiyanixolela ngoba ufuna ngimxolele uma nganixoleli kuzobalelwa kini okubi. Siyabonga ke ngoba usipha amandla ukuthi uthi enibathethelela izono naye uzobathethelela. Kufanele sikhumbuleke lo close. Ngoba ngingishiya ngasasho ukuthi ngiyanixolela ayi kuzobe konakele.
Sizoya ke kuyena ku part 5 wethu wanamhlanje. I-theme yakhona ithi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ngizwa mangiqala ukuthi ngathi ngifane ngibe umngani wamanzi namhlanje. Kuyashisa kuyajulukeka. Kodwa ke siyabonga ngefeni lekhona la eduze. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizobona ukuthi nikhuleka kangakanani, nithandaza kangakanani. Sithole indawo, sithole nendlu enkulu kunale ukuze ke konke kuhambe ngendlela efanele ezoba namawindi avumelana nathi mancane nje lawa yabangwa. Ngiyacabanga nje ukuthi abantu abakhonza njalo la khona sebenendawo zawo. Sibani ohlala eduze kwewindi elithisi. Ufika kuqala ukuze engafiki sebemthathela indawo. Incwadi ke kaSamuel uqala chapter 7 sizoyivula bese ke ngiyaguqa siyakhuleka egameni lenkosi uJesu. Asikhuleke. Babolungileyo babongcwele uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba ngaso lesi sikhathi phambi kobuso bakho, sicela simusa ukuba ukhulume ngezwi lakho ngomoya wakho ingcwele phakathi kwempilo zethu, ukuba Nkosi impilo yethu ingabe safana nangendlela esingene siyona. Siyacela ke moya ongcwele uthi take over konke okukhona nokwenzakalayo, ubusise kube lona loyo ofikile, labanye basuka kude abanye basuka eduze. Babusise bonke Nkosi okusemqoka ukuthi izwi masebelizwile balenze, ukuthi ubusisiwe oluzwayo alenze. Umfanisa nendoda yakhe indlayo edwaleni okwafika imvula nezikhukhula kodwa iwanga. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu nomusa, udumo lonke sinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Incwadi yokuqala kaSamuel chapter 7 sofunda siqale ku verse 12. Kufundeka ke kanje. uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMispa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi Ebheni-Ezeri, ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Verse 13, ayisehlulwa amaFilisti awabe saphinda ukungena emkhawulweni kaIsrayeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke izinsuku zikaSamuel. Verse 14, imizi amaFilisti ayeyithathile ku-Israyeli yabuyiselwa ku-Israyeli kusukela eKhroni kuze kube eseGathi. Umkhawulo wayo u-Israyeli wawuphula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi kwa-Israyeli nama-Amori. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Kulama vesi ke sithola amaphuzu awu5. Zonke lezi inkonzo ngiqala ngaleyo ndlela enjalo efanayo. Namaphuzu awu5 okufanele siwabheke. Elokuqala uSamuel wamisa itshe, upart 1 loyo. Upart 2 wathi waqamba lelitshe igama. No part 3 no part 4 besikhuluma ngokuqanjwa kwetshe igama. Njengamanje ke iphuzu lesithathu esokhuluma ngalo part 5 ayisehlulwa amaFilisti number 4 engikholwa ukuthi soyithola inkonzo yalo elandelayo. Iphuzu lithi imizi eyidliwa ngamaFilisti yabuyiselwa kwaIsrael. Number 5 kwaba khona ukuthula phakathi kaIsrael nama-Amori. Uma wabheka lamaphuzu awu5 axoxa indaba ewodwa eyintshumayelo ukuthi uSamuel wamisa itshe. Mayiselimisile itshe waliqamba igama letshe i-Ebheni-Ezeri. Ngenxa yokuthi itshe laseliqanjwe igama ayisehlulwa amaFilisti, ngoba igama elinamandla elaqanjwa itshe ilona elenza amaFilisti ahlulwe.
ngaphandle kwalelo gama ayingeke ahlule. Igama ke lithi kuze kube manje uJehova usizile. Mayesehluliwe amaFilisti, izinto uSathane ayithathayo kumuntu ziyabuya masusinqobile isona. Kuthiwa imizi eyidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwaIsrayeli. Phuzu lokugcina kwase kuba khona ukuthula phakathi kaIsrayeli nama-Amori. Mawulalela iphuzu lokugcina lisho ukuthi emva kokuba ususinqobile isona uzoba nokuthula nabo bonke abantu ophikisana nabo. Awuzuba nokuthula nabantu obuqabene nabo kuphela. Siyazi la kukhulunywa ngokuthi abakwa-Israyeli babelwa namaFilisti, kodwa kwaba khona ukuthula naphakathi ka-Israyeli nama-Amori. U-Israyeli wayengenakho ukuthula nabo kodwa engalwi nabo. Ngakho-ke uma wena sezibuyile into zakhe bezidliwe yisitha, kuzoba khona ukuthula phakathi kwakho nabo bonke abantu. Namhla-ke sibuka iphuzu number 3 elithi ayisehlulwa amaFilisti. Into eyenza amaFilisti ahlulwe ukumiswa kwetshe nokuqanjwa kwetshe igama. Impimi yethu-ke ithi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Kunabangenayo lapha, azikho ihlale empty. Zikhona ezimbili lapha phambili ihlala. Bayithola indawo lapha emuva. Ababili bangeza ngapha. Sicela beze basheshe, inkonzo yaqhubeka, ningahambi kancane singalindi nini. Phambili la. Kukhona indawo. Ababili kuthi abanye ke seba. Hayibo kusavulekile ngapha, sebabili phambili. Sebenelisekile abantu. Banelisekile ndodakazi abasekho abamile noma bakhona indawo engekho. Oh, seku right. Khona esinye la bathi khona esinye ngapha. Isihlalo. Hoza. Hey, hawu. Insizwa lesencane shesha uthi khaphu. Ungene lapha ya. Esiqhubeka ke nenkonzo yethu, igama letshe aliqamba lona uSamuel liyamdumisa uNkulunkulu futhi liyambonga uNkulunkulu ngoba lithi kuze kube manje uJehova usisizile. Kusekubongeni nasekumdumiseni uNkulunkulu lapho umzalwane ezokwazi ukunqoba khona. Ngoba uma ungakwazi ukumdumisa uNkulunkulu awukwazi ukunqoba. Uma umzalwane ocomplainayo, umzalwane okhalayo, umzalwane obalisayo awukwazi ukunqoba. Mangakubuza nje kulezi insuku sisavivinywa ngokushisa kwelanga. Kukangaki uthi kubantu saze safa ukushisa. Yazi ukuthi ukhuluma isono uma wenze njalo. Ngoba uyaphila ufile. Isono kufanele usivume leso. Kukangaki uthi kubantu safa ukushisa kodwa ubungafile. Kusho ukuthi ubani lokhuluma isipoki ngoba phela wena ufile ukushisa. Ngakho kufanele sigade into esikhulumayo. Lithi izwi lenkosi lapha kuMathewu, ngawonke amazwi ayize esiwakhulumayo sizokuzilanda ngawo. So ungayikhuluma into ongayiqondile ngoba uzoba senkingeni, kodwa khuluma into oyiqondile ngoba uzoma phambi kaNkulunkulu. Ngilinganiseke ngenkukhu ukuthi uma uthatha inkukhu isibulewe ubekwe entabeni ithi uyithuthe umile, zizokwenza njani impaphe zayo? Zizothatha umoya zigcwale iqele lonke angithi. Mase uqedile ukuyithutha kuqhamuka izwe ezulwini lithi ngifuna zonke lezi impaphe, ungayitosha zonke. Lisho njalo kizwi lithi onke amazwi ayize esiwakhulumayo sisazokuzilanda ngawo. So ungayikhuluma into ongayiqondile. Isikhathi sokuntela nokudlala ukhuluma bese uthi hayi kade ngidlala. Umzalwane akanaso leso sikhathi sokudlala. Ngoba into oyikhulumayo iyenzeka, iyadaleka. So ke uma ukuthi uyadlala uzodina izinto ozikhulumayo akwephutha ilungelo uNkulunkulu ukuthi izinto ozikhulumayo zenzeke zidaleke ngoba uhlala udlala wena. Asiqhubekele. Uma ke umphakamisa uJesu
oyinkosi yethu njengalokhu uSamuel waliphakamisa itshe walimisa elinguJesu wanqoba, nawe uzonqoba futhi. Usho njalo uJesu kuJohn chapter 3 verse 14 uthi njengalokhu uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, ukuba yilona loyo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Wagcina nini ukuphakamisa uJesu? Simzwile uthule umama uMzolo la kaDesho ethi kade emphakamisa uJesu ekseni nje, ethola insizwa ebilahleka ifuna abantu abahlolayo, kanti bekufanele iguqe phansi ngedolo ithandaze iHubo 139 uverse 23 no24 othi ngihlole Jehova ubone uma kukhona indlela usiza empilweni yami, ungiholele endleleni yaphakade. That's all you do. Awukhipha ishumi ufuna indawo ukuhlolwa khona ngeshumi, la uhlola ngedolo kuphela, hayi awulikhipha ishumi, ayikho imali oyikhiphayo. uNkulunkulu akuhlola bese kutshela ukuthi wonile la nala, akuthatha kubeka endleleni yaphakade. Ake siyekeni ukubuza izinto kubantu abafile. Ingelosi ngesikhathi uJesu evuka lapha kuLuke last chapter ngithi 24 mangaphazama, befikile abesifazane bezethuneni, kwakunengilosi ezimbili zabuza zathi nifunelani ophilayo kwabafileyo na? So uma uyobuza kubantu, umuntu ongakholwa ufile, uyobuza kwabafile, uye umuntu ophilayo okufanele aphile kuwe, ubuze kuwe ngokuthi uguqukuleke. Kumnandi lapho ukukholwa. Manje uzilandela isiqalekiso esisithola kumaHubo chapter 1 verse 1 othi uqalekisi lithi ubusisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zababi. Opposite yokubusiswa ukuqalekisa. So ke uma ke wena uhamba ngeluleko zababi kusho ukuthi unjani? Uqalekisiwe. Ungavumi uku-advise umuntu omubi. Ingakho ke umpostoli Paul ebhala kwabaseKorinte ethi sithatha apha isibini sokumangalelana kubantu abangakholwa na. Ngaphandle makuphoqa isimo, ayikho into ebiza umzalwane hamba ayovula icala evulela omunye umzalwane, lithethwe abantu abangakholwa. Imantshi ayikholwa, umshushisa akakholwa, uqula icala labazalwane. Umoya ongcwele kulabo bazalwane. Zikhona-ke izimo eziphoqayo ngoba vele uhulumeni simnika uNkulunkulu. Uma ingane yakho inukubeziwe, kufanele ulivule icala ukuze ajezelwe. Kodwa very few instances la uhamba khona enkantolo uvula icala. Siyabaxolela abantu, sihlala nabo omakhelwane bethu, sikhulume, sithethelelane, sixolelane, hayi sivulelane amacala kothethwa abantu abangakholwa. Kanjalo-ke indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka yethusi ehlane. Umwalalela-ke lamavesi athi simelwe ukuyiphakamisa inkosi uJesu ngendlela efanayo nekaMose ephakamisa inyoka yethusi. Into-ke makuthiwa umelo ukuyenza, uphoqelekile ukuyenza, okungukuthi kuyisono uma ungakwenzi. Umzalwane osabayo osaba ukuphakamisa igama lenkosi uJesu uyona unesono. Yikho uJesu akhuluma amagama abuhlungu kuLuka chapter 9 wathi onamahloni ngami phambi kwabantu, nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwengelosi kaBaba. So ayikho into ebiza ukuthi ungamphakamisi uJesu, ngoba simelwe ukumphakamisa. It is a must. We are compelled. Kufanele noma uyathanda noma uthandi, malivele ithuba uxolo musukumfihla uJesu wakho, mtedele abantu bambona. Ingakho-ke sanikezwe isivumo esimnandi esithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyawagoba amadolo njengoba esho nje ukuthi ifike lensizwa le ithandile lobufakazi, ingasho ukuthi obunye ngibukele phansi. Uthi uyithandile lensizwa, uyayisola ngendlela ebibukeka ngayo ukuthi umbese noma isibhamu izinto okungenzeka ukuthi ibiziphethe. Kodwa ngenxa yegama likaJesu Kristu inkosi yagobeka, yahambisa ikhohlwe nokuthi bifunani, yahambisa ikhohlwe nanokuthi bimphambi komuntu wesifazane mhlawumbe bifisa nokushela
kodwa ukube nje ubeke naye waphuma endleleni uthule wathi hayi angimazi utholakalaphi kuzobusuphendulile kuzobusuyidonsela amanzi ngomsele. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu esimkhonzayo uthi uJesu ningakhathazeki ukuthi niyothini phambi kwabantu ngoba umoya ongcwele uyonifundisa ngaleso sikhathi lokho okufanele nikusho. Okwethu uthini ukwenza sure ukuthi umoya ongcwele ukhona kuwena. Masibukeke kancane le ndaba kaMose nenyoka yethusi ngoba sikhuluma ngalo leli phuzu elisicacisela ngokuthi ayesehlulwa amaFilisti. AmaFilisti anqotshwa ngoba itshe laseliqanjwe igama. AmaFilisti anqotshwa ngoba uSamuel walimisa itshe labonakala phakathi kwesheni naphakathi kwani ngiyalikhohlwa njalo leli gama phakathi kwesheni neMispa wayelimisile itshe okungukuthi kufanele lime itshe phakathi kwezitha zikaNkulunkulu bambone uJesu ukuthi ungubani. Ake sibukeke le ndaba ngoba kunamaphuzu mhlawumbe azosisiza ekumiseni uJesu kufanele simise kanjani. Le ndaba ke sithola kuNumeri 21 usuka kuverse 5 kuya ku9. Lithi abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose. Indaba iqala ngokukhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose. Ngesonto edlule mangaphazama yithinte kabanzi indaba yokukhuluma kabi ngeenceko zaNkulunkulu. Yokukhuluma kabi ngabefundisi. Abefundisi bavikelwe Isaiah 54 verse 17. Othi asikho isikhali esilolelweni esiyophumelela nolimo olumvukelayo luzokwahlulela. So ngesikhathi ukukhuluma into negative ngomfundisi wakho uzidonsela amanzi ngomsele kuNkulunkulu. UMshumayeli chapter 5 lize libuze ukuthi yini uNkulunkulu athukuthelele izwi lomlomo wakho na? Indaba uthi phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu leyo nto i-wrong ngoba ukwazi ukusho lokho. Mawuthi leyo nto i-wrong noma ngabe i-wrong akusikho nokwakho ukuthi wrong okwakho ukukhonza uNkulunkulu. Uma usuzibona ukuthi ukhonza ebandleni abanolwazi olungaphansi kolwakho usuzibona ungcono. Ngcono uxosha amasaka akho uhambe kulelo bandla kunokuthi ukhulume kabi ngenceko kaNkulunkulu. Ngoba uzidalela inkinga. Noma ngabe iyona noma ngabe uyayazi isiphethe kabi mhlawumbe isifebe akukuniki igunya lokuyikhuluma kabi sikuthathaphi ngoba noDavide uSawule esemhlukumezile uNkulunkulu esesukile kuSawule ehlezi kuDavide kwase kufikela kufanele uDavide aphindise khona wathi anginalo ilungelo lokuthinta kaNkulunkulu ogcotshiweyo uNkulunkulu ozozishayela yena ngesikhathi sakhe. So ngamanye amagama noma ngabe ubheda kanjani umuntu omphambi kwakho suka wena ungabusakhonza phansi kwakhe kodwa unalo ilungelo lokukhuluma umsole noma umhlebe. Abanye ke baneyinkinga empilweni zabo ngoba bahleba befundisi babo. Asikwenzi ke lokho. Yikho ke kuthiwa la ke indaba iqala ngokuthi abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose. Siyazi ukuthi ukukhuluma kabi ngoNkulunkulu kakhulu kubazalwane kwenzeka ngesikhathi ekukhuleka kuvukizwe kuwe limthukayo uNkulunkulu. Kuvukizwe kuwe lisho okungcolile ngoNkulunkulu noma ngomoya ongcwele. Basophu senkingeni ukuthi ungathethelelwa kuleli nakwelizayo. Sibuyeleke kuverse 5 uNumeri 21. Bantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose bathi nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sifele ehlane na. Ngokuba akukho sinkwa, akukho manzi, umphefumulo uyanengwa lesi sinkwa esilulana. Sebegxeka imana evela kuNkulunkulu sekuyisinkwa esilulana. While sinta bayishoyo iqiniso sasilula isinkwa kodwa kwakugxeka uNkulunkulu. Ngamanye amagama noma ngabe umfundisi ushumayela intshumayelo oyizwa ilula wena engakusizi kodwa kusho ukuthi mgxeke. Yikho ngithi mawusuzibona ukuthi ayingisebandleni basele mina ngisekhaya lezi senginokwazi okuningi
kuzokusiza ukuthi uphume uthandaze uNkulunkulu akunika ibandla ozokhula kulo uma ususebandleni ongakwazi ukukhula kulona. First ngihlale ngidizele ngithi shine where you are nisuphume emabandleni. Ngamagama ke abantu abala ngikholelwa ukuthi wabasentabeni. Sengikhuluma nabantu abaku WhatsApp na ku YouTube manje. Ninganginake mangikhuluma nje uyilalela into enye yakho enye akuyona yakho ngengane eziningi ngilisa amawele mina. Khona laba abaku YouTube emhlaba wonke, khona laba abasekhaya lezwi. So kufanele ngalokhu ngisho ukuthi sengikhuluma nobani ke manje. Wena sikhuphule nje uphambi kwami ukuthi hayi yabona ke akasekho la endlini lo baba lo. Khona abantu asekhuluma nabo. So ke ngithi abantu ke abasuphume emabandleni abakuwona. Hlala la ukhona ukhanye lapho khona. Isizathu esikhulu ukuthi kunabefundisi ekhaya lezwi abafaka abazalwane babo. Kunabazalwane abafaka abafundisi babo. Manje sikwazi ukubulala lawo mabandla ngokuthi phume ebandleni. Yikho ngithi shine where you are ngoba bayakudinga befundise emabandleni ukuze phela shintshwe nawe abe yilento wena obone ngeyona. Ngikhuluma kuphela ohlangothini lokugxeka ukuthi uma usuhlobo lomzalwane oligxekayo kunokuthi uyidalela iqalekiso phuma ngoba usidalela iqalekiso kuNkulunkulu akagxekwa umuntu ome phambili ngoba sizifundisa ukuthi lo omphambi kwethu akusiyena omile siyadlula kuye kuNkulunkulu uqobo lwakhe okwakheke uma yena engena uNkulunkulu sithi kuNkulunkulu phambi kwethu kanti kuMusathana ucashe ngaye so kokwakheke lokho uyibonela phambi kaNkulunkulu kodwa okwethu asidle okudlekayo okungadleki kuyeke ukushiya ngithi naseplatini mawuphakele ukudla khona okudlayo khona ongakudla okugulisana yenze njalo kuvala umlomo wakho ungagxeki asiqhubekeke bathi nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sifele ehlane nango kuba kukho sinkwa amanga nje okuqala lawo bathi akho sinkwa kanti sikhona isilulane akukho manzi umphefumulo uyanengwa lesinkwa esilulane mawufunda lapha kuGenesis 25 sengikhuluma ngokudla ke manje ukudla kuyingozi bazalwane ngoba ngokudla kunabantu abalahlekelwe izinto zikamoya ngenxa yokudla kunabantu khona manje siphuma emkhosini abangenanga ngoba bethanda ukudla abanye bangenile kodwa bawuqedanga u21 days ngoba bethanda ukudla abanye bawile badla baqhubeka becabanga ukuthi bayaqhubeka kanti hayi kade bephumile emkhosini ukudla ungakuthathi kancane ukusebenzisile uSathane ngikhumbula abefundi behluleka ukukhipha idemoni lesithuthwane komunye umuntu isifo sokuwa mayifika uJesu waliyala laphuma bayabuza abafundi ukuthi thina yindaba singalikhiphanga leli demoni na uthi uJesu aliphumi ngaphandle kokukhuleka nokuzila ukudla so kunamademoni athanda ukudla kunamademoni ahambisana nokudla elingeke liphume kuwe uma ungalidiscipline ulincisha ukudla uzila ukudla bese uyakhuleka livele lihambele livalelise so ke anisunaka nithanda ukudla ngaso sonke isikhathi sazalwa ukudla kukhona siyofa futhi sikushiye kukhona nako kwaphezulu lapho uJesu ekhona mawufunda kuGenesis 25 sifunda lapha indaba kaEsau wathengisa ngefa lobuzibulo bakhe ngenxa yesidlo esisodwa nje ngenxa yeplate lokudla wathengisa ngobuzibulo bakhe mawuya kuGenesis 3 uverse 1 kuya 24 balahlekelwa ukuphila okuphakade uAdam noEva ngenxa yokudla emthini kwayithe uNkulunkulu bangadli kuwo abanye njengoba sengishilo ekhaya lezwi balahlekelwe isibusiso somkhosi esiphuma kuwo ngenxa yokudla nje kuphela ngakho ke ukudla uqaphele ngoba ukudla kuyafakana esigogweni masibheka kuverse 26 uverse 6 ngiyaxolisa sekuNumeri 21 nje sihlaziya le ndaba masibheka uverse 6 uJehova wathuma izinyoka ezithumelani ngoba bakhulume kabi ngoNkulunkulu nangoMose ayikho into ayizonda uNkulunkulu njengokuhleba umuntu
ayikho into eyizonda uNkulunkulu njengokukhuluma kabi ngaye nangenceku yakhe. Ungadlalela kwezinye izinto ungadlaleli kulabo bantu. Wayesethuma izinyoka ezinesihluku phakathi kwabantu, zabaluma abantu abaningi kwaIsrayeli bafa. Zithunywe ubani inyoka? uNkulunkulu. Kunabantu abangakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyayithuma intembi kumuntu mayefuna ukumjezisa. Ushila uJobe, unkosikazi wakhe semjikele, wathi uJobe, siyokwamukela okuhle kodwa kuJehova singakumukeli nokubi na. Ukhulumise kowesifazane oyisiwula. Siyakwamukela nokungalungile kuNkulunkulu uma efuna ukuseqela asilande lapho sikhona, ukuze lezi izinto ezimbi esihlangabezana nazo sizisebenzise zibe ilento ngesilungu kuthiwa ama-stepping stones. Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngembongolo ababeyibulala abalimi kuphoseke emgodini. Izwakala ikhala imbongolo isemgodini, iphonsekile ebusuku imbongolo. Bafika umlimi umnikazi weplazi nezisebenzi zakhe bayibheka imbongolo phansi, bacabanga ukuthi bazokwenza njani. Wabiza abanye abalimi awumakhelwane, babuka wathi no into efanele siyenze ibanga umsindi imbongolo izobuhlungu, asibulaleni ukuthi sigqibe sijwabe iphila. Kwalandwa abantu kwakhiwa inhlabathi, yathelwa inhlabathi. Themba kwesikhathi bathi ake sibuka ukuthi iyagqibeka, iyafa kwenzakalani ngoba isithula isasho lutho. Kanti ithule nje imbongolo ibona usizo abalinika bona. Mabethi bayabheka makuphonsa inhlabathi ihlale emhlane, imbongolo ibisiyishake inhlabathi iwele phansi iphakame imbongolo. Imbongolo isiseduze sizophuma ngoba isebenzisa lento abathi bayibulala ngayo ukuthi iphilise. Umzalwane kufanele enze njalo. Izinto abazikhuluma ezimbi ngawo abantu bezwe bazikuphilise. Uthi uJesu jabulani ngokuba umqhele wenu umkhulu ezulwini, nabaprofeti abanandulelayo nabo babahlukumeza, babashaya, babathuka. So-ke uma sithukwa sakhelwa umqhele, bakunikeza lento esithi ama-stepping stones ukuthi uphume enkingeni. Yaphuma kanjalo imbongolo sebebona kanti sinika iqhinga. Kubekanike niphosa inhlabathi bayiphonsa phakame imbongolo yaphuma. Kodwa ekuqaleni bebethini? Bethi bayayibulala. Kabuhlungu beyibulalizwa. Futhi uNkulunkulu ke wayivikela ngoba babe ngathatha nesibhamu nje bayidubula ithule bayesebeyingcwaba kahle. Kodwa uNkulunkulu wakuvika konke lokho. Ngakho ke kufanele sikhumbuleke ukuthi uNkulunkulu uyakwenza nokubi kodwa usuke ehlose ukukweqela kubuyise. Ithi ingoma ubani number 75, nginqande unqande nangobubi, unqande ngeinhlupheko ngoba uNkulunkulu uyasinqanda. uJehova ke wathuma izinyoka ezinesihluku phakathi kwabantu, zabaluma abantu abaningi kwaIsrayeli bafa. Ubuthi obusenyokeni buyabulala, ngikhuluma ngopoison. Ubuthi obusesonweni buyabulala. Ubuthi obusesonweni yazi ukuthi inkokhelo yesono ingukufa, njengoba nobuthi obabusenyokeni ezathunywa uJehova zababulala. Wasekorinte chapter 1 verse Wasekorinte bokuqala chapter 15 verse 56, lithi izwi lenkosi udosi lokufa isono. Yikho ngithi ubuthi obusesonweni buyabulala. Ukufa as death abenzi ukufa kwenzi lutho kumuntu, kodwa ukuze kube namandla ukufa phezulu kwakho usebenzisa udosi oluyisono, ngoba inkokhelo yesono ukufa. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi ku-Adamu ungadli kulomuthi mawuke wadla uzofa nokufa, wayengasho ukufa kokuphuma komphefumulo enyameni, wayesho ukufa kokuphuma ensimini yase-Edeni. Ngoba ma wenza isono uNkulunkulu awukho ensimini yase-Edeni. uNkulunkulu usekuhluphekeni ngaphandle, uyaphuma. Ngakho kubiza ukuthi uhlale ebukhoneni benkosi ukuze uphile
ngoba udosi lokufa isono. Mawusuke waqala wadla isono, yasebenza lolu dosi kancane kancane uzogcina ekufeni. Jehova ke wathi uminyo ngenxa yokuthi bekhulume kabi ngaye nangoMose zabaluma zabali. Siqhubekeke nabaseKorinte, siyabuyela kwabaseNumeri khona manje. Udosi lokufa isono, amandla esono ngumthetho. Kepha makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Verse 58, 1 Corinthians chapter 15. Ngakho ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo, abavame njalo emsebenzini weNkosi. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize eNkosini. Yibani ngabagxilile. Umuntu ogxilile ongaxegi, umuntu onempande ezishone phansi kulokhu yena akakholelwa kuko. Yibani-ke bazalwane ngabagxilile. Uma ugxilile ekukholweni awunyakaziswa lutho. Ungaxegi, uvame emsebenzini weNkosi. Njengoba abanye sizwe ukuthi basheshe bafika bazosiza balekelela, ukuvama emsebenzini weNkosi lo kunesibusiso lokho kukodwa nje. Ngofunda amaHebheru 6 verse 10, izwi leNkosi lithi uNkulunkulu akasuye umuntu odla amandla omuntu, uyakwazi okwenzile ukwenzela abangcwele. Ngakho asivame emsebenzini yethu emihle senzele abangcwele ngoba kunomvuzo ezulwini. Niqapheleke ungathi usuvukile, ngiyalinganisa ngalokho washeshe wafika wasiza la, noma ikuphike kwenye indawo wavama emsebenzini weNkosi ubusuyageje bungcweleni. Imisebenzi yeNkosi ayizukufaka ezulwini, ezulwini uzofaka ubungcwele. Yikho umpostoli uPaul ethi ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngiyalahlwa, because there is that possibility. Usushumayele waqeda, wawakhipha amadimoni, wakwenza konke, uhambe uyosha esihogweni. So ke asingacashi ngemisebenzi emihle, kodwa sisebenze sicashe ngobungcwele, ube ngcwele phambi kaNkulunkulu. Ngabe umzalwane ohlebayo, ngabe umzalwane onolaka, ulaka luhlale efubeni zewuli, usho njalo uMshumayeli 7 verse 9. Ngakho ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo, abavame njalo emsebenzini weNkosi. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize eNkosini. Sibuyele kuNumeri 21 siye kuverse 7. Sesiqedile ngoverse 6. Abantu bafika ke kuMose emva kuba inyoka ezithunywe uNkulunkulu ezilumayo sezibalumile bafa abanye. Baxolisa bathi sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Yazi bayazazi izono zabo. And uNkulunkulu ngendlela acasuke ngayo bafela nje ukukhuluma kabi, abamshayanga uMose kodwa bamkhuluma kabi. Futhi yazi ukuthi babe ngamhlebi bakhuluma kabezo ngoba isikhuphulelene eGibhithe sizofa, babe ngamhlebi. Khona bathi ngesibindi mina ngeke usibanba ngemhlebe, ngizomtshela nje kabhoqo isibindi sakho uzokufaka esihogweni. Nampo ke nalabo sebeyaxolisa bathi sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Khuleka kuJehova ukuba susa izinyoka kithi. Mawulalela leli verse lizama ukucorrecta nalabo abantu abangafuni ukuvuma izono komunye. Laba abantu beza kuMose bayamtshela ubone ngani, sebethi khuleka kuJehova ukuba susa izinyoka kithi, ngoba bayazazi ukuthi abakwazi ukuzikhulekela, abakwazi ukuzicelela uxolo. Bathuma uMose yena odilizilo lwakho udonga, ngoba ukwazi uma unodonga lwesono ungena ekamelweni uthi uvuma izono. Iya kumntwana kaNkulunkulu umcele ukuthi akakhuleke, acela uNkulunkulu asuse izinyoka, acela uNkulunkulu akugeze ngegazi lakhe zisuke izono. Basho njalo ke kuMose, uMose wayesebakhulekela abantu. Ingakho kungafanele sivume izono kunoma kubani. Abanye ke bakwenza umdlalo, badonsane bodwa, avuma umunye athandaze lo athandaza athi hayi nami sengiyavuma ke
bayashintshana. Okusobala ukuthi lo mthandazo lo abekhulekela oqala ufika ngezulwini ngoba nawe unezono. Yikho singavumi kunoma kubani. Umthandazo semqoka ilo osusizono noma ususinyoka njengoba uMose wenza. Lithi iBhayibheli uMose wabakhulekela abantu. Ngoba kubiza ukuthi uye kumuntu ozokukhulekela umkhuleko wakhe ufike ezulwini. Hayi ozokukhulekela bese yohleba ngezono zakho. Hayi ozokukhulekela bese ezoshumayela ngaze pulpit. Njengoba benze ozakwethu abanye abefundisi. Lento ukuthi wabakhulekela abantu uMose seyithola kuJob chapter 42 verse 7 kuya 10. La abangane bakaJobe bakhuluma kabi futhi ngoNkulunkulu nangoJobe. Yazi imbi lento ukukhuluma kabi ngomuntu. Imbi. Noma ungayiziba ngokuthi uthi hayi ngimqondile umkhize ngakhuluma naye, kodwa umqondo usuqale wamhleba. So akusacorrect ukumhleba kwakho ukuthi ukhulumile naye. Ngisho nonembeza wakho uyakulahla. Ngoba mhlambe khona ukuthumile kade uhleba kahle kahle. Basethi lo hey hamba umtshela musuku umhleba la kimi. Usiyagijima uyomtshela umkhize iqiniso lithi umhlebile. Ukuthi usiyamtshela manje akusho ukuthi usuthethelele esonweni sani sokuhleba. Asikiyeke nje ukuhleba bazalwane. Sibuyeke lithi izwi la kuJob 42 verse 7 kuya 10 kwathi lapho uJehova esekhulumile lawo mazwi kuJobe uJehova wathi kuElifaz umThemani owaye umngani kaJobe wathi intukuthelo yami iyavuthela wena nabangani bakho ababili ngokuba nikhuluma ngokulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Qaphela ukuthi ukhulumani ngoNkulunkulu. Yeka ukuthi safa ilanga ebusika safa amakhasi. Wena uyafa nje malina kakhulu safa imvubu. Wena nje uyacomplaina nje. Intukuthelo yami yavuthela wena nabangani bakho ababili ngokuba nikhuluma ngokulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Ngalokho zithatheleni izinkunzi ezisikhombisa nezinqama ezisikhombisa nencekwini yami uJobe nizinikelele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. uJobe inceku yami yakunikhulekela. uNkulunkulu uletha abantu okufanele basikhulekele. Masibahloniphe, sibalalele ngoba basazophendula ngemphefumulo yethu. Isho njalo izwi uMahebheru 13 verse 17. Balaleleni abaniholayo ngoba basazophendula ngemphefumulo yethu. Basazolanda ngayo ukuthi usibani kwenzekani usibani kwenzekani. Ngiyambonga ke mina uNkulunkulu kakhulu ngoba akukho noyedwa okuzothiwa ngilande ngaye la kimi. Ngaba sekhaya lezwi, ngaba lapha kwami, ungaba ku-YouTube, iqiniso ngilibeke njengoba linjalo. Ayakekho mina engizolandiswa ngaye. Naba siphumela ekhaya lezwi bakhishwa ukuthi kuyashisa. Kunosisho sesilungu esithi if it's hot in the kitchen get out of the kitchen. Musugijimela ufuna ukuyopheka kanti uzwela ukushisa. Ngoba vele ekitchen kuyashisa kuyapheka. So ke ekhaya lezwi kuyashisa ngeke sikhothisa. Akumnandi ukuthi zonke izinsuku lokhu kukhonkothwa ngesono sakho. Mawungafuni ukuhlukana naso phuma ekhaya lezwi uhambe yosidla. Kodwa ngeke uzilandulele ngoba iqiniso njani umzweli. Lokho nje mina ngikuthanda uhamba nenxeba. So ke bazalwana simnamatheleni kuNkulunkulu wethu simkhonze. uNkulunkulu wethu ke ufuna siye kubantu bakhe abadobile sovuma izono zethu kubona. Uthi ke uNkulunkulu uthathana inkunzi ezisikhombisa nenqama ezisikhombisa u7 usho ukuphelela ezwini lenkosi usho ukuthi into complete iphelele. Phelela nje ngokuba ihloni wasezulwini ephelele. So ke ngamagama bathatha inqama ezu7 nenkunzi ezu7 ngoba kufanele inkonzo yokuvuma izono uyenze iphelele ungagodli lutho. Bagodla uAnaniya noSafira bafa. Asigodli isono usivuma nje wasinjalo usibeke njengoba sinjalo ngoba usuku ungakhulumi nomuntu ophambi kwakho usuku ukhuluma noNkulunkulu. Akufanele ube namahloni
Akufanele ube namagama oyisabayo othi ayinhlamba ukwazi ukwasho. Ngoba uwasho phambi kaNkulunkulu owazi konke. Ayikho inhlamba kangayazi. Alikho igama angalazi. Ngisho inhlamba yokubizana phansi kwey'nkethu. Ngoba uyena okudalile uyakwazi. Njengamanje njengoba esibuka nje thina wenza into ayithandayo ngamehlo akhe. Mayithanda ukubuka kufanele ngathi awugqokile kuyena. Ngoba udalo uyena ubugqokile. Thina wethu amehla aphelele entweni yokugqoka. Yena ayikho into angayiboni kuwena. Aze ayobona ngaphakathi ezibilini zakhe ayobona nemicabango yakho. So lo mbuzo umfihlela ukuthini ke mose uvuma izolo. Kube namagama othi ngisaba ukusho lokhu. Hambisa ingqama zakho zibe isikhombisa nenkunzi ezisikhombisa ukuthi sivumisise isono sakho ukhiphe konke. Uthi ke nihambe niye kuJobe nizinikelele ngazo zibe umnikelo wokushiswa. uJobe inceku yami yakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angiyi ukwenza kini njengobula benu lokhu ningakhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. So uNkulunkulu ufuna umuntu onobuso azobuvuma ngoba bakho akabufuni wena wonini. Ufuna umuntu oselidilizile udonga osesivumile sakhe isono ukuze yena uma ekukhulumela abuke yena abese kuthethelela. Sibonile uJesu yenza lento esihamba emhlabeni. Kunamadoda afikayo ephethe umuntu ohlakene u4 afuna ukungena uJesu eshumayela engekho indawo baqaqa uphahla phezulu bamehlisa. Lithi iBhayibheli uJesu wabona ukukholwa kwalaba abantu wayesephilisa lo muntu. So kunezikhathi la uNkulunkulu engafuni ukumsiza umuntu ngezathu zakhe singeke singene lapho, kodwa ngenxa yomuntu olethe lo muntu kuyena abese goba amsize ngenxa yalo muntu. Ingakho ke thina njengabantwana bakaNkulunkulu kufanele simphakamise uJesu njengokuba uMose ephakamisa inyoka ehlane, ngoba uzokumphakamisa uJesu kumuntu obezothi mayizizela yena angamukeleki kuNkulunkulu, kodwa ngoba useza ngawe sekumqhele wakho uNkulunkulu amamukele. Khona abantu engikholwa ukuthi njengalensize bekhuluma noThule ekseni akalibeki unyawo esontweni, angazi ngiyacabanga. So labo bantu badinga ukushunyezwa emgwaqeni njengoba enzile uThule. Ma uzosaba ube namahloni igazi lalomuntu lokuzwa kuwena ngelinye ilanga. Kubiza ukuthi kube nabazalwana abastrong uthi useteksini uyala uyakhona ukhulume ngoJesu umphakamise, ngoba abanye balaba abantu abasoze balibeke unyawo esontweni. Ngisho kuthiwa kushona umuntu amadoda ahamba yomba lapha yawashumayizeki, kodwa mayiseteksini esenawo uyathula God inkemba yakho. Jeremiah 48 verse 10 ithi uqale kusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Mayigodla inkemba yakho eyizwi likaNkulunkulu. Masiqhubeke. Uthi kuNkulunkulu uma ngivuma ubuso bakhe angiyukwenza kini njengobula benu lokhu ningakhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Verse 9 base behamba oElifazi umThemani noBhilidadi umShuhi noSofari umNahama benza njengokukhuluma kaJehova kubo. uJehova wavuma ke ubuso bukaJobe, ngoba uNkulunkulu uyabuvuma ubuso benceku yakhe. Naye inceku yakhe mayisiyoni ayithola umuntu ezoya kuye uJehova azovuma ini ubuso bayo, ngoba boyona kasayifuni nayo yoni. Mawufunde kaJakobe chapter 5 verse 15 and 16 umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Ngamanye amagama awuzukhulekelwa inoma ubani, awuzubekwa izandla unoma ubani, bekwa izandla umuntu ozothi mayekukhulekela usinda uthethelelwe nezono. uJesu mangisebenzisa lolu limi esilijwayele wayeyinkhombo. Babefika impumputhe zithi Nkosi sonile, zithi Nkosi sivula amehlo, athi uJesu uqale ukuthi uthethelele izono abese kuvula amehlo. So wawucela into eyodwa kunika ezimbili. Namanje kusenjalo
uthi-ke kuverse 15 umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. So nangu umuntu uyagula ngesikhathi umkhulekela ngomkhuleko wokukholwa inkosi izomvusa umenzile izono athethelelwe. Yabona usekwenzeka izinto ezimbi. So uma ukhulekelwe-ke inoma ubani mhlawumbe uzosinda kodwa izono zakho zikulindile. Verse 16 ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Asiye kuverse 8 bengichaza uverse 7 kaNumeri sesikuverse 8 manje. So mawuzonaka iverse neverse ngilichaza ngelinye. Verse 8 uMose wabakhulekela abantu. uJehova wathi kuMose zenzele inyoka enesihlungu uyibeke ensikeni. Kuyakuthi lona loyo lunywayo lapha eyibheka uyakusinda. Ikuphi lento eTestamenteni elidala. Lento le ikhuluma ngoJesu. Uthi uJehova kuMose zenzele inyoka yethu senesihlungu. Inesihlungu ngoba ngesizulu sithi injalo iva linjani likhishwa ngelinye. So njengoba uJehova bethuma inyoka ezinesihlungu nje kufanele uMose ayibumbe yethusi kube lolu hlobo olunesihlungu angenzi noma yipi inyoka. Abese iphanyeka ensikeni sekusela ukuthi athi uJehova njengokuba kuyophanyeka indodana yami eTestamenteni elisha ogodweni nawe iphanyeka ensikeni. Ngamanye amagama uJesu masimphakamisa asimphakamisi uJesu ongalenge esiphambanweni. uJesu sesiphambanweni kuphela simphakamisayo ngoba ilapho kwagobhoza khona igazi lakhe. Ilapho kwazaleka ibandla enqebeni. So masiphakamisa uJesu sifuna abantu basindiswa ngegazi lakhe. Awumphakamise ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yebo uhlezi khona kodwa umphakamisa esensikeni esesiphambanweni ukuze lelo gazi elagobhoza lapho limgobhozele nalo obuku uJesu ngaleso sikhathi. Njengoba lokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlanu kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Kuba yilona loyo obheka kuyona akholwe angabhubhi. Nenyoka benze njalo. Asiqhubekeke zenzele inyoka enesihlungu uyibeke ensikeni. Kuyakuthi lona loyo olunywayo lapha eyibheka uyakusinda. uMose wenza verse 9 inyoka yethusi wayibeka ensikeni kwathi lapha inyoka imlumile umuntu umeyibheka inyoka yethusi wasinda. Namhlanje kusenjalo siyambheka uJesu bese siyasinda. Kungukumbheka ukuhlala phansi nenceku kaNkulunkulu ulanda izono zakho. Umbuzo wami uthi wena ubheke bani? Ubani wena umbhekile? Inkosi uJehoshafathi lithi iBhayibheli wanele ukuzwa ukuthi uyahlaselwa washaya uvalo wabheka ezulwini. Wena ubheka bani mawushaya uvalo na? Uma kuukuthi ubheka umuntu uJeremiah 17 verse 5 ithi uqale kusi umuntu othemba lakhe likubantu owenza inyama ibe ingalo yakhe. Ubani obheke kuwo? Ubani omthembile na? Ihubo 34 verse 5 lithi babheka kuye phezulu bakhanya. Kodwa mawungabheki phezulu ngeke ukhanye. Bheka kuye phezulu uzokhanya. Mawusukhanya ubuso bakho abusoze bajabula. Ngoba ubhekela kufanele ubheke khona. Athi uDavide kuHubo 121 usizo lwami livela phi na? Usizo lwami livela ezulwini. Athi ngiphakamisela amehlo ami entabeni lapho usizo lwami livela khona. Ngoba yena olonda uIsrayeli akozela kalani. Uzongilondoloza unyawo lwami alisoze lishelela. Kodwa lushelela ngoba umbheki kuJesu. Yikho-ke ngithi okwesibili wena ubheke bani na? Ubani umbhekile? Ngikulinganise ngalento ngathina abantu bamnyama sinobupha siyahlupheka ngithi sizala izingane sicabanga ukuthi zizoba amabhenkeli zizosebenzela bese siyaphila.
uthi uma uhlupheka ungenakudla ufonele umfana wakho sendaweni ethile awusiphi ukudla la ekhaya. Yazi ukuthi uyifake phansi kwesiqalekiso lesi Jeremiah 17 verse 5 uqalekisa umuntu othemba kubantu. Uzothini lo mfana wakho? Hey man, nami imali anginayazi ngisanda ukufelwa imoto. Lungile ngizobona ukuthi ngenze njani avela kufanele u200 rand. Uzothenga no200 rand. Ngathi ne rice ini 10 kg isengaphansi ka 200. Isingaphezulu. Manje uzokwenzani ngo200 rand? Kanti uma wena ubuguqile watshela uNkulunkulu wathi Nkosi awuthinta umfana wami anginike imali. Uzobona kukhamba ku2000 ungakucelanga. Ubona uthembe bani? uJehova. Usisiwe othemba lakhe lukuJehova. Kodwa uma uthemba umuntu ulanda isiqalekiso, uqalekisiwe othemba kubantu noma kuthi ingane uyayizala musuku uyithemba. Noma kuthi ubaba wasekhaya uyasebenza. Cela imali kuNkulunkulu yena ozothinta ubaba wasekhaya akunika imali angakaze ayinike umuntu. Ngoba akazenzisa unjani uthintile. Asifunda ukwenze njalo. Yikho ngithi ubheke bani. Abasekolose chapter 3 verse 1 kuya ku4 lithi ngakho ke uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Njengoba ngishilo ukuthi lapha kuLuka 24 verse 5 uthi nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Akekho la uvukile. Asiyeke ukufuna uJesu kwabafileyo. Asiyeke ukufuna usizo kwabafileyo. Uyilandela isiqalekiso. Uma navuswa noKristu funani okwaphezulu. Uthi uJesu kuMatthew 6:33 intshumayelo yasentabeni. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Konke okunye kuzonezelwa kini ngoba uyazi ukuthi siyidinga lento. Enganabe ezizwe bayayifuna. Baze bayifune kabi bantshontsha ezitolo ukuze bayithole. Ufike wena uzothenga bakuntshontshise bakudayisele ngemali ephansi ngoba ufuna ukunike yena uhluphekile. Thina sisufana nabezo. Eyethi ingcebo sibekelwe ekhaya izulwini. Eseyithi ku verse 2 wabasekolose nakani okwaphezulu ninganako kusemhlabeni. Sihlusho ukunaka izinto zomhlaba. Ukunaka izinto ezi-around thina. Ngeke kukusize sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Uma phela besihamba ngokubona ngabe kade safa. Kodwa sihamba ngokukholwa. Awucabange uDaniel ephonswe emphandweni wengonyama. Wayezofa engakafiki kuzo ebulawa uvalo nje dawo uyangiluma uyangidla leyana. Wavele wangena nje ngoba wabona kuyini mhlambe kuyizinja nje ufuneka ayibrush kanti ngonyama sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Nakaniko kwaphezulu inganako kusemhlabeni verse 3 ngokuba uma nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Verse 4 nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ngicela ungagxilike kulama verse ngike ngiwakhulume kakhulu. Ngakho sengibuzo kokugcina okwesithathu wena ubheke bani na? AmaHebheru chapter 12 verse 2 lithi asigijime esibhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambane ngalinaka ihlazo. Wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Okwethu ukubheka uJesu. Asimphanyekeni bambheka abanye. Uma wena ungenamandla okumphanyeka bheka laba bamlengisile. Njengekwa uMose waphakamisa inyoka yethusi. Kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuze lona loyo ibhekayo angabhubhi. Nginenkolelo yokuthi uma sonke singadlala indima yethu njengoba sila kulendlu noma njengoba sisekhaya lezwi noma njengoba bengilandela abangilandela ku YouTube abasubscribe uma sonke singabheka kuJesu lo mhlaba mncane kabe singawuguqula wonke ubheke kuJesu ngoba thina masibheke kuye sizokhanya. Lokhu kukhanya sikhanyisa ngakho bese sikhanyisizwe uthi ningukukhanya kwezwe
umuntu akasokheli isibana sibeke phansi kwetafula kodwa usibeke uthini basibakhanyisele bonke. Siyambona ke yenza leyo nto. Uma umlandela umkhonza ngeqiniso uyakuphakamisa endaweni yakini. Thola ukuthi makunomhlangano womphakathi sekufanele ukhethe ikomiti awusali. Uyihlalelele emva kuthiwa uphi umama usibanibani akezanga namhlanje. Uqhawe bakhetha ungekho. Ngoba unjani uphakanyisiwe. Ngoba wena wenzeni uphakamisa uJesu. Na into okufuneka uyi-understand. Yabona njengoba ngimile la. Uma ngithatha ingane eno 2 years noma 1 year ngikhuluma ngoba angisenamandla ukuphamisa ingane esidala. Ngiyiphakamisa. Ngizoyiphakamisa ibe ngakanani? Ibe ngangami ngeke idlule kulento engiyona. Nayibona lona. So ke mawuphakamisa uJesu. uJesu yena uzokuphakamisa. Uzufike la ekhona ehlezi ngakwesokunene sobukhosi sikaNkulunkulu. Kodwa mawuphakamisa uSathane ngeke akwazi ukukuphakamisa ngoba kahle uSathane ukupha phansi ngaphansi komhlaba. So asiphakamiseni uJesu, uJesu uzosiphakamisa. Awukwazi ukuphakamisa ingane ibe ngaphezulu kwakho. Kodwa mawuphakamisa uJesu ongaphezulu kwakho akaze uphakama yedwa uzokuhamba nawe aye phezulu. Asikuqe sikhuleke ukunqoma kusekubongeni nasekumdubiseni uNkulunkulu. Babulungileyo babongcwele uNkulunkulu wethu nomusa odalile izulu walendlala wodala umhlaba ukhanyekezeni. Wena owembetha amandla njengengubo. Wena unguyise wenkazimulo. Siza kuwe uNkulunkulu wethu siyazithoba nangaso lesi sikhathi. Wena uthi mawakha umuzi wakhe ezulwini imishayo yawo ibeke phezulu kwamanzi. Wena owenza amafu abe inqola yakho. Wena ohamba ngamaphiko omoya. Siza kuwe uNkulunkulu wethu nomusa. Wena owenza ingilosi zibe imimoya igonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Sisondela kuwena Nkosi. Ukukhulu ukuzithoba sisize. Usipha amandla ukuba sikukhonze sihambe ngokungcwele. Ngoba Nkosi lapha ekhaya ezulwini kungcwele. Kungena abangcwele kuphela ngoba wena uNkulunkulu Jehova sebawuthi ngcwele. Indodana yakho Inkosi yethu Jesu Kristu ingcwele. Umoya ohlala ngaye phakathi kwethu noma kithi ungcwele. Singangena kanjani kulelo khaya singengcwele na? Siyacela Nkosi usisize ukhomba amabala. Usikholele endleleni yaphakade. Hlolisise kube ilona loyo phakathi kwethu. Ubuke uma ehamba endleleni yosizo usikholele endleleni yaphakade. Siyabonga Nkosi ngaleli gatsha laseGreat Town. Siyabonga Nkosi ngomholi walo. Siyabonga Nkosi nangabo bonke abambisene nabo. Laba sibenza ubulungiswa masingabongi Nkosi ngomama uMamkhize Mzilo sinikeze yena kule ndawo. Onikelile ngendawo yakhe Nkosi kuba sikwazi ukugoba amadlangala sikhona. Mbusise Nkosi yazazi idingo zakhe zakulomhlaba. Suthi sukulangazela kwakhe ngokuhle. Sizingane zakhe Nkosi isibusiso sakho sehlele nakuzo. Uyakwazi ukudingwa izingane zakhe. Akuyona into encane Nkosi ukunikela ngale ndawo. uNkulunkulu wethu nomusa siyakhuleka siyathandaza ukuthi umbusise. Busisa lona loyo kofikile kule nkonzo namhlanje. Busise uNkulunkulu wethu nomusa. Umupha amandla okukhonza. Isibusiso sakho sehlele nasemndenini wakhe. Isibusiso sakho sehlele ekhaya lakhe nasehlotsheni zakhe. Ngokuthi bakwazi ngoba isibusiso esikhulu kungukwazi wena onguNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana noNkulunkulu Moya. Ushilo kuJohn 17:3 wathi ukwazi wena ungukuphila okuphakade. Ngikhulekela imindeni yabo Nkosi ukuthi yazane nawe ukuze bona bakukhonze bekhululekile. Kuba kweminye imindeni bacindezelekile ngenxa yokuthi bakhonza wena. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke osenzele khona. Nginikela kuwena Nkosi leli gatsha laseMdovana. Nginikela kuwe liphathe Nkosi ungalahlekelwa nawe yedwa. Ubakhulise Nkosi bakhule bande ngokwenamba. Bakhule kumoya. Bafinyelele kulazini iqiniso. Nkosi wena owazi ikusasa lethu nekusasa lale branch.
sicela indawo kuwe Nkosi ukuba sakhe indlu yakho. Siyacela nayo Nkosi ngeke sikwazi ukuyakha uma ungayakhi wena, sicela ukwakhelwa wena. Ukhuliseke umsebenzi wakho. Ukuba Nkosi labo becebo lakho abadukile nabathunjiwe balandwe abaseduze nale ndawo bezokhonza kule ndawo. Sibonga kakhulu Nkosi ngomholo sinikeze yena, mbusise nomndeni wakhe, babusise Nkosi bagcine ibandla lonke ngilinikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeyo, uJesu uyinkosi ephakemeyo. Siyambonga kuNkulunkulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo. Ngibuyisela kumphathi wohlelo ke konke uJesu Kristu inkosi. Angeni